Kwethulwe izinhlelo zokuphepha ngamaholide asehlobo esifundeni iLembe KwaZulu-Natal. Izindawo ezakhele iLembe zilindele isibalo esiphezulu sezivakashi ngamaholide. Amaphoyisa azobalula ukhasha kulezi ndawo ezakhele isifunda seLembe kulamaholidi. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uRobert Nethunda uthi ngalesikhathi sonyaka balindele wonke amaphoyisa abesemsebenzini uqinisekisa ezokuphepha. Every police officer is on duty. And mostly we go from your normal 12-hour shift. Some even go to 18 and 24. Imeya yesifunda seLembe uThobani Shandu uthi isifunda siheha izivakashi kakhulu ngalesikhathi sonyaka. Our golden beaches from Palito to Dogotweni, rolling with green fields, Indwet and Gamaphumulo, and the living Zulu culture makes every visit to our district special. This season's pride is backed by numbers. In December alone last year, we welcome about 120 a day and overnight visitors, supporting over 10,000 jobs and contributing to millions into our local economy. Lesi isinyathelo esihle kosomabhizinisi besifunda iLembe. This pattern make it especially important for government, business and emergency services to work in unison to protect the lives and the livelihoods. Kuzoba nemicimbi eminingi eyahlukene kule ndawo yeLembe kulamaholidi.